Lo ngumzansi wethu channel 163 izindaba zethu kusihla ngolesithathu zishumi nambili kuNdasa mbukela ngibingelele ngomukela asubheke mbuthi kanjani kwehle yakho lesilakhele kusona namhlanje kusihla kanjalo nakusasa obuke nje mbukela mokhona endaweni ezilaphana ku Springbok sobenzile izulu kakhulukazi ke indawo qala phansi ngithe ku Springbok. Lo ngumzansi wethu channel 163 izindaba zethu kusihla ngolesithathu mbolo omuhle nomthandana ngibingelele ngomukeli zishumi nambili kuNdasa nakumhlatho simo sezulu asubhethu kanjani kwehlakho lesilakhele obheke nje mbukeli mokhona endaweni esikhona lapha ku Apengithizo belimbozile izulu sama njalo sofika lapha no Alexander Bhekani udaba uthe kuhlomo khona lapha ku Springbok kanjalo nakhona lapha ku Fred Ndasa sama njalo sofika lapha ku Priska mbukeli zobeliphumila ngempela intlavela ngobhenje mokhona lapha ku George iStandard zobelithela mbukeli izulu sama njalo sofika lapha nePeter Marisburg obhenje mokhona ePitoli sama njalo sofika lapha ku Frederick la ithela izulu mbukeli khona lapha ku Ntaba Zimbi eMelo la idliva mbukeli izulu mbukeli nakumhlatho simo sezulu ogcwele kuma kwazi ifundazwe yaphethile manje usula kusasa bakhona kwisifundazwe esihle mbukeli lapha la ngempela Eastern Cape sobelimbozile mbukeli izulu njengoba bese ngishilo ngaphandle nje mokho lapha eGqeberha iphuma intlavela ngobhela ithela lapha ku Grafa amaza yakho kushisa akuye u20 hamba kwalosuku azobe kuye u23 yaphethile manje usula kusasa bakhona kwisifundazwe esihle lapha la ngempela iFree State sobe siyaze ngamafezulu mbukeli kuso sonke isifundazwe obhenje mokhona eBloemfontein sifongo 18 ekseni hamba kwalosuku amaza kushisa azobe kuye lapha na u27 yaphethile manje usula kusasa bakhona kwisifundazwe esihle mbukeli lapha ngempela iWestern Cape zobelimbozile mbukeli izulu ezingcene eziningi esifundazweni okwenje mokho lapha ku Frederick iphuma intlavela samanje sofika lapha ku Beaufort West Texans sifongo 19 hamba kwalosuku azobe kuye lapha na u27 yaphethile kanjani usuku lakho kusasa isifundazwe esihle mbukeli lapha na Northern Cape zobelimbozile mbukeli izulu ezingcene eziningi esifundazweni ngaphandle mokho lapha neSpringbok samanje sofika lapha ku Priska zobe iphuma intlavela ngekuseni sifongo 21 hamba kwalosuku lishisa ngayi lapha na u33 kuphina mokho lapha ku Priska yaphethile kanjani usuku lakho kusasa mbukeli mokho lapha na North West zobelimbozile mbukeli izulu esifundazweni layithela lapha ku Klextop benje ekseni sivonga lapha no 15 hamba kwalosuku azobe kuye u25 layithela futhi mokho lapha ku Moruleng qaphela mbukeli ubheke usize ubheke isimo sinjalo salo izulu yaphethile manje usuku lakho kusasa makhona la eGauteng layithela kuso sonke isifundazwe amaze ngakho kushisa mokho lapha neSprings sivonga u15 ekseni hamba kwalosuku kuye lapha u27 qaphela ke mbukeli omuhle nomthanda uthi kanjani usuku lakho kusasa makhona lapha na Limpopo sobe sikaze ngamafizulu esifundazwe lokwenje makhona lapha ku Ntaba Zimbi layithela amaze ngakho kushisa ekseni akuye u20 hamba kwalosuku azobe kuye lapha na u29 kanti ke mokhola kwisifundazwe esihle ngempela kusasa impumalanga nakhona la idliva mbukeli izulu ngaphandle mokhola esithandathini lisikaze ngamafizulu omaze ngakho kushisa kusena kuye lapha no16 hamba kwalosuku azobe kuye lapha na u29 yiba khona wena kusasa kwaZulu Natal lindela na content mbozile ngempela izulu mbukeli esifundazweni sobe lithela eNewcastle ngaphandle mokhola lapha ePhongolo naseFryhead limbozile obenje kusene Lady Smith sivonga lapha u22 hamba kwalosuku azobe kuye u26 mina ngithi kini onke emakhaya kwasithela umusa.